Isigcawu sama-24 sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 2. Uma uphonsa amehlo ey'nkalweni zonke uhlangatshezwa izinkumbi zamabutho ey'nsizwa ezishizaga zikuba amahubo eceleni kwazo kuyizintokazi ey'hamba zishaya iy'ndweba zazo zigqiza izoshona phansi emfuleni nasemihosheni ewelela lapha kwaMkhize. Ezigcawini seyihlelile intombi ohleni oluhlobe ngemisiko yonke yesintu ziphelekezelwa zinsizwa nazo ezivele ngobuso emvunulweni yalo lonke uhlobo lesilwane sasendle ongasicabanga. Bayaluza nemishanelo beye le omama nomakoti balaphembo bashaya kancane belokhu belilizele njalo besho nokusho ukuthi kuhle kwethu bebuka iqulu leyintombi nezinsizwa elalimi ngemuva kohla lweyintombi nalo luvuma ingoma yazo. Ngakwesokunxele enhlane isigcawu maqondana nje ngqo nazi intombi kuthe ishaye abasemgazini baphethe ingubo nezilwane nobuka uyabona nje ukuthi yibo-ke laba basemzini. Phambi kwabo esigqikini kuhlela uMaqhawe owayephahlwe uyise noyise emncane bevunule beconsa. Bese kuthi eceleni nje kwabo khona ngenhla nesigcawu umuya ngakwesokudla kuhlela bakomalume njengethimba lababoneli beholwa umalume kaZolile uSibeko naye wayivunile ungafunga ukuthi yibhunge elisha. Phakathi nazi isigcawu phambi komalume kuhlela uMkhize owayefaka isibhamba ephahlwe ngabafowabo namadoda endawo. UZolile noThabile nabo bavunule bayaconsa kubona noma ubani ofikayo ukuthi nanguya umuntu owemulayo kanti futhi nalo seceleni kwakhe uyo mphekezelayo. Balokhu beqalaze njalo bemangazwa yilokho ukuthi kuze kube imanje uma zakho akabona nangalikhalo yize umbiko ufika izolo ukuthi usekhona. Kuyaphithizela lapha esigcaweni njengoba bebodwa balokhu beyocama intombi beyochoma intombi imali abanye beyokukhasi kule yesuka isibathathile. Insizwa inqeni nje ukufika ishiya iduku la entombini ngoba nje yenzela ukusebenzisa lona njengesu lokuthi babonane emva komcimbi. Ezinye intombi seyikhethile khona lapho ohleni zilokhu zibizwa zitonyulwa ngabasemzini yazo bezozembese esigcawini kugqizwe kube kuhle kube njeya. Icacele esokeni njengoba insizwa neintombi zigiya ziqephuza nje. Kusenjalo uThabile aqhweba uZolile emkhombisa ekubona ngakwesokudla endla nasi isigcawu. Kwakuwuhunju lwemoto emnyama eyathi ngama maqede kwehla umbalula evunule consa ngezasexhoseni elandelwa inyanga uMbhidli kanjalo noPheli owayivunule consa kodwa zingasele izibuko zakhe zelanga. Behla maqede bame bobathathu besamangele aqhamuke nomazi wakhe ebhudla isihlangu sakhe evunule consa ekhanda ezibophe ngeduku lesandla ayafika eceleni kwenyanga yakhe uMbhidli agodla isikhwili sakhe ame eyame ngobhoko. Ziqhubeke nokugqiza intombi zingazinanyaka ngesikhathi ishaya ngamandla inhliziyo kaZolile umeboniso kalakhe. Bekungakabiphi kwalapho ngesikhathi uThabile esuka empilingana egqiza nomkhonto egcwala isigcawu sonke izinsizwa zishaya kwela ezinye zimphephetha ngesikhathi eqonda ngqo kuMaqhawe afika kuye wambheka emehlweni maqede wahlaba umkhonto waqhubeka egqiza egcwala inkundla waphetha ngokubuyela ohleni ezesula umjuluko. Balindele bemagange bonke abadala befuna ukubona okuzokwenzeka ngesikhathi uMaqhawe esukuma ebhongcula umkhonto ekhuzisakhe ezinsizweni zangakubo zemkhuze zimasha amaqeda agiye ehla yafika choma imali kuThabile. Ubengakaphenduki ngesikhathi ezwa kuhlokoma inkundla yonke abesilisa beshaya amakhwela nabesifazane indweba la uZolile esuka isokwenhlamba egqiza emzungeza khona lapha esathi uchoma imali kuThabile. Umshiye khona lapho wagqiza egcwala inkundla eyale nale waye wafika wahlaba umkhonto phambi kaMbhidli obemi eyamene nomazi wakhe.
Amahlonka bese sentla nenkundla ngesikhathi uMazwakhe ethatha umkhonto ethimba eyale zimhashe zangakubo. Ufesela bamshaya ikhanda bemyeka emsileni kanti inkosi ngemumva uthi hawu sinkondlo sivunywe ngabasentla nabasezansi. UNtuthwane zambiza phansi uMaphela enqaba phezulu uthibile nje uthula uthe du akakhulumi. Zimphonsa ngamagabade ezangakubo ezinye zimjikijela ngezidindi zotshani uselokhu emamatheke njalo. Usimonya samantombazane esimamatheke maqede kwaphuma intombi esokeni ehle njalo ayafika guqe ngamadolo phambi kukaZolile owayeselokhu ekhophoze njalo. Akhipha insavunsavu yemali eyayitakwe yaboshwa kahle ngesihlelingi. Ayichome ekhanda likaZolile igcwala inhloko maqeda khuzisakha kulibutho labafowabo bakaZolile. Emalawini sitsiswa sawisa hamawisa. Emalawini sitsiswa sawisa hamawisa. Setsishaya unomjanjatho ushaya unomjanja unomjanja dengiselutho ushaya unomjanja wanomjanja esithi iya ha unomjanja wanomjanja esithi iya ha unomjanja. Zigqize intombi ziqhubeke nokumthuka insizwa zasemahasha ukhencekhence umzimba ukhala imali waflesheni umsebenzi onzima ubhikile fosholo wafkotini utambo kahana aki yashonele zibelapha insizwa kugcwala isigcawu kugqiza nabangajwayele. Usikolozi uyashinga ushingela amashingala untomzimba ucela upuntshu yena ayinike upuntshu ahambe njalo enyuke eshwiba isikhwili sakhe azafika ameso ngezandla eduze kwenyanga yakhe umbili. Kuthi ukuphunguka kuyaluza lapha esigcawini intombi zizesula umjuluko nezinye insizwa ziyochama. Kubonakala nje ukuthi inefuthe lensizwa yasemabheleni. Uqhubekile kumcimbi noZolile wakhishwa ohleni wembeswa ngabakabiyela nemize ngomakhelwane. Nebe bethunywe uMazwakhe ukwembesa bakwenzile lokho ngaphambi kokuba induna ilichithe iviyo icela abantu kuba bangene ngaphakathi. Zisuke ngejubani intombi iphikelele ngaphakathi ekhaya zijaha ukuyochitha amanzi wonke asemgqonyeni ngaphambi kokuba ziyongena esibayeni la umnumzana abezothula khona inkulumo ebonga ingane yakhe. Amakhehla nabesifazane bese benyukela ekhaya ngesikhathi insizwa zithabele emveni kokuchithwa kweviyo. Babodwe bebengcweka bevikisana kudlalwa insizwa kade zagcinana. Ezinye zehlile iqhamuke emadolobheni ehlukene. Ezinye zize ukuzokhokha amacala ezawenzayo ngoba phela uma sekusemgangeleni abafana bayahlukaniswa insizweni. Lapho esigcawini kugcwele insizwa zeyigodi zonke zendawo. uNtuli, Yimbo, uMgazi, uShange, uNxamalala nezinye insizwe ezodlala induku. Insizwe izayo ingene enkundleni iviliyele idlalisa isho nokusho ukuthi akuzo kuyizwayo. Noma qhawube iviliyele azagxume ngesihlangu sakhe esho nokusho ukuthi akanantanga la ethimseliwe isalakhe ngamathe. Ubekajwiba induku yakhe ayiphonse emoyeni ibheke phezulu akekela idlulise ngakuMazwakhe obethule nje lapha phakathi kwensizwa elokhu evumela ingoma kancane ehlaba ubhoko phansi ebheke enkundleni. Eceleni kwakhe kumumbalula neinduku zakhe imbili kanjalo nenyanga umbili. Usuke njengenhlamvu uMaqhawe waqonda ngqo kuMazwakhe afike wamsikaza maqeda uMazwakhe wakhwica imkono ebona nje ukuthi hayi amanzi asengena asendlini manje. Zaphume ezinye insizwe esigcaweni zakhombana lezi ezimbili zifuna ozogadla qala. Uke wahlehla wafulathela uMaqhawe wabuya eseqonde ngqo futhi la afike washiya umvimbi esithweni kuMazwakhe kanti akasalivikelanga ikhanda. Uthe equke yale uMazwakhe ubeselele phansi uMaqhawe ophengeqiwa ntwana. uMazwakhe akhuza ushiki kodwa kubonakala nje ukuthi ihlalile le nduku esithweni. Osekuthusa ilokho ukuthi uMaqhawe akasavuki.